Waphuma umnyango yenhlizweni yami ngizovala sophinde ngikuvulele. Inhliziyo yami ukuthi kuthande ngeke ngiphinde ngiyivumele. Waphuma umnyango yenhlizweni yami ngizovala sophinde ngikuvulele. Inhliziyo yami ukuthi kuthande ngeke ngiphinde ngiyivumele. Kulolu thando ngingumafikizolo, kodwa ke sithandwa sami ngeke usangithola ngibloma emlanjeni. Ngoba njengosijava ukukuthanda kwami ngathi kuzongiholela ekufeni. Emaphutheni bengithi mangikubambile ngikuxolele. Ungijolele ngishaye ngathi angiboni ngikuyekele. Ungithembise uthi usumyekile naku WhatsApp umblockile. Ngithema ngixola ngehlisa umoya nokukuthemba kwami kwehla nomoya. Ngithe ngizama ukubuyisa ithemba kwazi inhlanga zimuka nomoya. Uthema oqeda lapho wathi ngiyakekuthela ngikuthande. Ngiyadideka angazi noma uthando olungaboni noma ngongaliboni uthando lwami. Anginankinga nokujola ukuthi nje ngisaba ukufa. Kuba zikho izifo ngabe ngithi jola ngoba mhlambe bona khona lento abakunika yona ongayitholi kumina. Kodwa ke ngithi lana waphuma umnyango yenhlizweni yami ngizowuvala sophinde ngikuvulele. Inhliziyo yami ukuthi kuthande ngeke ngiphinde ngiyivumele. Ngisakufisa ukuba semathandweni kodwa inhliziyo yami isemakhazeni. Uthi uyangithanda manje ujolelani. Mawuzoyiphula inhliziyo yami ubuyithathelani. Kulolu thando ilanga ngathi livele lashona emini. Inhliziyo yami usuyiphule kaningi. Ingakho sengikhetha ukuyifaka eboxini. Mawungithanda mina kuyubufunani. Sisekuloyo mbuzo. Mawungithanda ungishiyelani. Yazi ngempela uzazi ufunani. Tshela mina ngempela ufuna bani. Benginesifiso sokukubika nasekhaya emadlozini. Ngithema ngikunika inhliziyo yami. Wayithatha wayigqokisa umqhele wameva njengoJesu esiphambanweni. Maqede wayibethela yagobhoza igazi. Ngigcwala izinyembezi emehlweni ngoba nami ngiyabuzwa lobuhlungu obusenhlizweni. Ngempela ngazi ukuthi kwenzakalani. Ngithi ungahambi kodwa yimi ngikukhipha enhlizweni. Kodwa ke waphuma umnyango yenhlizweni yami ngizovala sophinde ngikuvulele. Inhliziyo yami ukuthi kuthande ngeke ngiphinde ngiyivumele. Sibonga uNkulunkulu umdala esasigcinile. Sithe SGB Legend Poet. Danke ngiyabonga.